kuthiwa kaMthembu. Simele bapostoli nabapostoli lebandla lonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wangihlabela umhlabeleli ukuthi uNkulunkulu uyahamba nomuntu. Uthi lo mhlabeleli ngisho nasemfuleni ekhukhulayo usithwalile waphinde wasikhona. Haleluya. Ibikhona imfula ikhukhula kodwa uNkulunkulu wasithwala. Ngoba uthi soze sibuke eNkulunkulu. Uthi yebo uzosithwala futhi uzosethatha. Sambona uNkulunkulu ehamba nathi. Haleluya. Ngoba yena uthatha ihashi athathe nenkweli yalaphonso lwakhe. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sesafakaza usisi ngokuthi wangena ku-music. Ngakhumbula ukuthi ngelinye ilanga besithanda isazi abantu abasha sathanda ukubuka ama-idols. Haleluya. Nami ngiwathanda kakhulu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wangibuza wathi iliphi i-definition enye ye-idol. Amen. Ngaphandle kokuthi sithixo. Haleluya. Wathi uNkulunkulu iyiphi incazelo yaziyo ngaphandle kokuthi ngoba kuthiwa nje izithixo i-idol thina sibuka abantu abahlabelelayo kanti ngapha ngemuva khona odumiswayo. Haleluya. Yangidla lento ephizweni yami ngaqoba ngathi inkosi ngisawabuka. Wadlula oqala unyaka wadlula wesibili. Ngathi ngelanga ngihlala ngaqondana nawe idlala wona. Amen. Ngathi hayi ngoba kusahlekisa kusacula laba ababhimbayo ngizohlala ngibukele. Haleluya. Ngahlala nje inhlizweni ngayidlosa ngizohlala nje lezi nsukwane ezimbalwa ngoba kusahlekisa. Ngahlala ngawabuka. uNkulunkulu akakhohlwa into ayisho usuke yazi. Kwathi uma ngihleli ngiwabuka ebusuku kwalapha ngilalanga umoya wami wawuphuma. Kungazi ukuthi ke manje lo moya lo iwona abawufunayo impela ke lo engibuka ngawo le TV. Haleluya. Umoya ongcwele wathi kunezinto ezicashayo esibuka thina ngathi zinhle kakhulukazi siyawalanda amaKristu bese befaka umuntu okholwayo lapha noma oyi-gospel artist thina sithi sizoya ngoba khona lo muntu. Istrategy sasathane ukuze thina senze njani thina sikholwayo siyibukele lento kanti ngalokho umphefumulo wethu uyadonseka. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomsa wakhe angenzela wona nokungisiza. Ngiyambona indlela ehambe ngisiza uNkulunkulu. Ngiyakhumbula usizi ngangithanda kodwa angisayibuka lapho iqhamuke ngakhona ngoba uNkulunkulu wangisiza ukuthi isikhathi sami ake ngisithithe ezweni, ake ngisithithe kuNkulunkulu, ake ngihlale noNkulunkulu. Ngambona uNkulunkulu eyisiza impilo yami. Ngimbonge futhi uNkulunkulu nakulo nyanga ngeke ngawuthatha umthandazo uSintontezi ngambona uNkulunkulu evela, ngambone uNkulunkulu, ngambone ethembeka phezulu impilo yami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngathi mengiphuma kuNkulunkulu wanginikeza incwadi ethize egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalobufakazi bami. Ngiyacabanga ukuthi abantu abasha kodwa bazoyifunda nje ngokusheshsha kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha wanami ngisemusha. Amen. Uthe mangifuna ukuyofunda washo ukuthi ke isimo asikho kahle ezimalini. Ngathandaza uNkulunkulu ngathi inkosi ngiyafisa ukufunda kulo nyaka kodwa imali ayikho. uNkulunkulu I remember ukuthi ngangithandaza ngalesikhathi othi umthandazo uzwile ngenxa yokuthi isikhathi sasesesadlula nesikhathi sokuregister sasisesadlula. Kodwa ngathi mangilale ebusuku ngabona nginikezwa iphepha kuhle komuntu oseamukeliwe esezofunda. Uma ngivuke ekseni ngithola lento le ngizoyibhasana. Uma ngivuke ekseni ngihambe esikoleni ngiyoregister nje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sengitshela ukuthi ngoba uNkulunkulu useshilo kodwa kusho sengongena ngoJuni. Kodwa angesithathe step ngahamba ngakuba amabhasari onke ayekhona ukuthi khona yini eqondene nami kulento engiyenzayo. Ngafica ukuthi ayikho ibhasari eqondene nami. Ngabuyela ngayikhaya. Uma ngiyekhaya ngafonela uNtambama ngathiwa esikhawini khona amabhasari atholakala kodwa abantu abahlala khona. Ngakholwa ngathatha ngoba ngangikade ngifunda kodwa ngakoleka. Ngathatha lento engibuye nayo ngahamba nayo.
ngaplana endleleni ukuthi uma bengibuza ngizothi ngithi. Kodwa ngathi mengifika ba-attenda bonke abantu ababe-attenda lapho bangasho lutho kimi, bangakhulunywa lutho. Kodwa kwathi sekuqediwe batshela nje iphepha kimi balithatha kuphela. Bathi uma beqeda banyamalala isikhathi abaze bengibuze lutho, owabuya wabuya nephepha esenginikeza lona esandleni. Uma ngibuka hayibo sebevele babuka i-bank account bavele bayifaka le mali. Baphinde futhi bazongikhokhela imali enye le enifanele ngabe ngizofunda nayo. Enhlizweni nami ngathi kanjani ngoba vele isikhathi esidlule nakwenzeka ukuthi umuntu angene afunde. Kodwa ngokukholwa ngathatha ifoni yami ngaleso sikhathi ngase ngiya-check. Uma ngi-check-a ngifica ukuthi bangibukele isikweletu esidala bangibukele esisha. Maqede emva kalokho mangithi ngiyabheka ngiyangena ngumuntu ofundayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngambonga uNkulunkulu ngaqhubeka ngafunda. Washo ukuthi-ke i-funding ibiwunyaka owodwa. Amen. Ngaqhubeka ngafunda kwase kuthi sengizoqeda kwadingeka ukuthi-ke ngikhokhe imali yayingango-12,000 imali yayifuneka. Ngathi-ke uNkulunkulu ngoba ngikhonza wena ngizokuhamba ngiye kumuntu. Ngizokhuleka kuwe le mali ngiyithola ngoba akekho umuntu ongangipha u-12,000. Kodwa mina ngikhonza wena. Ngathi ezweni lakho ngiyazi ukuthi uthe nihambe ey'taladini zegolide. Imali ungayithatha uzonginika noma uyifake ebhenki. Uma kungenjalo uzothumela ingelozi zibhale igama lami ngifane njengomuntu okhokhile. Kwathi ngelinye ilanga ngisathandaza kusekanjalo uNkulunkulu wangiletha John 15 wathi mahlala kimi namazwi abehlala kimi nocela ithanda ngikwenzele. Ngazi ukuthi uNkulunkulu uyangiphendula ngalawa mazwi. Kwadlula 2 days ngoba nento ethi ngi-check ifoni yami. Uma ngi-check ifoni yami ngifica ukuthi ngikhokhelwe esikoleni lo 12,000. Uma ngi-check-a ukuthi ngikhokhelwe ubani ngithola ukuthi kwakuDisemba ngithola ukuthi uNSFAS uvele wangikhokhela awazi lutho ngami. Ayikho into yaziyo yami, ayikho into engayingasabhisa kaze ngu-apply u-NSFAS. Kodwa mangithola lapha ama-figures ukuthi ubani angikhokhela u-NSFAS. Ngambonga uNkulunkulu, ngambonga. Ngathi ngisambongile uNkulunkulu, kwakunezifundo embili engangizozifeyila dismal. Ngathi Inkosi ngelana ngabuya ngalubhala ngathi Inkosi ngakucela. Ngathi ngicela ukuthi zonke lezi zifundo zami engizoyibhala ngiyiphase zonke uma ngiyiqeda lento engenza kulo nyaka. Kwathi emva kalokho ngathi uma ngiyi-check ifoni yami kwaqala lezi zifundo lezi bengiyifeyilile. Ngayithola ukuthi ngiphasile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Washo ukuthi bekunama-practicals awu-2 abengakaphumi ama-results abo. Uma ephuma lama-results amabi kwakhomba ukuthi sengiyakweleta-ke manje u-3,000. Ngathi ngayothandaza futhi ngathi uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ungenzele okukhulu wangipha imali enkulu engawu-12,000. Kodwa no-3,000 ngiyawucela ngoba akekho umuntu engingaya kuye hayi ukuthi ngi-ungrateful ngibonga kakhulu kodwa akekho umuntu wanginikeza u-3,000 njengamanje ngiza kuwe uNkulunkulu. Ngathi mangisukuma lapho ngaba nokukholwa kwathi ngelandela ngibuqa ngasembhedeni nami ngithi ngiyathandaza. Wathi uNkulunkulu ngingakayisho into engizoyisho wathi uNkulunkulu isibuso sami siyacebisa aselwenezele usizi. Ngasukuma lapho ngazi ukuthi uNkulunkulu akazoyikhuluma into engekho. Ngambonga uNkulunkulu kwadlula insuku embili ngathi mangi-check-a same people bantu baka-NSFAS baphinde bayifaka. Batshele ubani ukuthi abaphinde befakele imali ngoba sazane. uNkulunkulu usekhona usahlezi esihlalweni. Uma sihlala kuye amazwi akhe ehlala kiso into esithanda usiyenzele. Kwathi makusuka lapho ngoba ngangithanda ukugraduate kodwa isimo sasingekho right. Ngambikela uNkulunkulu baba ngiyathanda bengithanda ukugraduate kodwa imali ingekho. Amen. Ngacela uNkulunkulu. uNkulunkulu kwathi ngelanga ngihlezi umzalwane wacela inamba yami ngakunikeza wayithatha kwadlula inyanga iwacela i-account number wangayifaka imali ngangaba nandaba-ke vele Nkosi kwathiwa singamthembi umuntu uma engayifaki kudlula inyanga kuthi ngelanga sigibele nasemngcwabeni bese ethi uphinde umsendele i-account number. Uma ngimsendele i-account number yami
ngiphethe amafoni amabili. Uma uyayisenda vele ungene 8.5. Bese ngithi mina ngiyayithola imali kodwa ngiyabona ukuthi ngimali wrong. Ethi ayikho wrong, ile mali oyitshela kuNkulunkulu wathi ufuna ukwenza 13 uNkulunkulu uthangunika. Ngaleso sikhathi konesi kwemfundo wangena 500 omunye umzalwane uyawusenda. Le mali yaba 9000. Sibheke kulo mngcwabo angisahlangene ukuthi kuyokwenzakala. Ngendlela engijabule ngayo. Angiyixoxi lento nejabule yami ngaphakathi ngoba ngikwazi ukumemeza, ngikwazi ukujabula. Ngiyenzeka yonke into mina ngisekho. Ngijabula nokubatshela abasekhaya ukuthi hayi uNkulunkulu uyazenza lezi imanga zakhe phezulu kwempilo yami. Akaqali bese kushiya endleleni. Uhamba nawe. Ukuthembeka kuNkulunkulu. Ukuhlala kuNkulunkulu. uNkulunkulu akayikhulumi ithembeka. Akathembise bafezi. Wathi kusenjalo ngabike umzala ukuthi hayi konke engizoyikho uNkulunkulu angenza phela wangenzela imali. Wabedane wangisendela 3000. Sekuyimali yami. Ngathi ngitshela umisi wamathi ozongipha 300 ngoDisemba. Ngikhipha ngase ngicela wathakana naye. Wavele wanginikeza nawo 3000. Bese kuba ke imali ke zayidamane ingena, ke imali edamane ingena. Ngawenza umcimbi wami wonke ekhabaze bekhiphe ngisho uzuba. Ngajiye ngaba nemali ngahamba ngayothenga. Ngahamba ngayothenga ngisho igown yograduate sekengaphinde ngabuya ngasane imali yokuthenga impahla. Uma sisuka kuNkulunkulu sizoyaphi? Ngoba makuzophila uNkulunkulu. Uma simshiya uNkulunkulu sizoyabani? uPetro washo njalo wathi uma ngisuka kuNkulunkulu ngempela mina ngizoyabani ngoba mazophila kuNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngizothi abantu abangangami uNkulunkulu uyakhonzeka. Siyayishizwa nesimkhonto uNkulunkulu. Siyayiphila impilo engathi asaphile emakhanda, engathi ayisathathi. Sinikele ukuphila kwethu kuNkulunkulu. Abanye bangazi njengomuntu ongakhona bese isikhathi uma ngehle eTexini ngimele ukuhambe emuva ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi sami esokuthi ngiyathandaza, isikhathi sami esokuthi ngiyameditate ngezwi kaNkulunkulu. Akwenzeki ukuthi uhlangane nami sikhulume izinto zezwe. Awusekho lokho sekwaphuma empilweni yami. Engikucela ukuthi uNkulunkulu ke angisize ngihambe nokukholo. Ngena ngathandaza uNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ukuthi ungikhombise noma ungivezele ukuthi uma ngiva ngikubona yini. Kodwa uNkulunkulu wangiphendula ngezwe uMathewu 7 wathi lwela ukungena ngomnyango omncane ngoba abaningi bayafuna kodwa bengakhoni ukungena. Engathi uNkulunkulu engaqhubeka ngifihle ngihlale kuye ngimthande uNkulunkulu. Abantu abasha asimthandeni uNkulunkulu, asimkhonze, asimmeleni ngisho ezikoleni, asimmeleni lapha esihamba khona. Singakhulumi kodwa abantu bebona ukuthi lo yena umntwana kaNkulunkulu engashongo lutho. Lithekile thina sinukhanya kwethu umuzo wakhe entabeni ngeke uzumsize ngoba lo muzi vele uphezulu uyabonakala. Lathi siwusapho nje umhlaba lapha sibuya khona kudimela masifika. Ukudla kuba mnandi abantu bayaphila egameni likaJesu. UJesu Kristu uNkosi.